Hallelujah. Bazalwane, ngithanda sayom welcome. Ushadile ke bazalwane. Ngithanda sayom welcome, sishaye izandla, siqhwabe izandla egameni lika Jesu azafike phambili. Ulilizele, ushaya izandla. Shaya izandla, ushaya izandla. Praise the Lord. Ake shayele uJesu izandla kakhulu phezu kwamakhanda ethu. Cela nje uyibambe my brother. Cela nje uyibambe, cela nje uyibambe. Ake shayele uJesu izandla kakhulu thina sonke. Awuvule umlomo wakho uthandaze nje. Just open your mouth and pray right where you are. Just begin to pray. Open your mouth and pray. Without the help of sound, without the help of keyboard. Just pray, just pray. We came to worship the Lord. We came to pray. Just open your mouth and pray. Open your mouth and pray. Just for a minute. Open your mouth and pray. Open your mouth and pray. Minister Ntwenhle, please come back just for 1 minute once again. Open your mouth and pray. Ngiyafisa wonke umuntu la endlini, open your mouth and begin to pray. Sonke siyathandaza. Open your mouth and begin to pray. Now come slowly, my brother. String slowly. All of us siyathandaza. Akekho thule, siyathandaza. Sibonga umsebenzi owenzeka eCalvary. Sibonga umsebenzi owenzeka eGolgotha. Sibonga umsebenzi uJesu asenzela wona. Open your mouth and pray. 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 In the name of Jesus. In the name of Jesus. Shande bakosaya. Sheteni baba bakasaya. Limakoshanda bakata. Libahandoya kaparimane shele. Zikataya kapene kemano. Come on, come on. Siyathandaza, siyathandaza, siyathandaza. 1 minute, 1 minute, 1 minute, 1 minute. Akekho athule, sonke siyathandaza. Jesus. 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 Shelabakosaya. Sanima. Sonke siyathandaza, sonke. Akekho njengawe. Akekho njengawe. Akekho njengawe. Akekho njengawe. Akekho onjengawe. Akekho onjengawe. Akekho onjengawe. Awushaye izandla zakho kakhulu phezu kwekhanda lakho. Yes, Lord. Siyathandaza, siyathandaza. Shelamando kasa. Thank you, Jesus. Yes, Lord. Lapha yakoshanta. Yes, Lord. Lebebebebe santa yalaba. Lord. Kuli hili hili Yes, hili. Lord. Kuli hili Yes, hili Lord. hili. Your eyes are closed. Your eyes are closed and your hands are lifted up. Kula ya ya ya. Thank you, Holy Ghost. Thank you, Holy Ghost. Thank you, Holy Ghost. Wasana. Thank you, Jesus. Wasana. Lele shanta. Lord. Kilimia hasaya. Thank you, Lord. Ake shayele uJesu izandla once again as we take our seats in the name of Jesus. Praise the Lord. Zangangathembeki hangenza konke. Mfana kithi, bambe kancane, ngifuna ke sicule sonke, ngifuna ukuzwa nina nje bazalwane. Sithi zanga ngathembeki hangenza konke sonke. Iyo niyasondela. Zanga ngathembeki. MC wami, okokugcina sambe the same song. Awe bazalwane, ngiyanicela sisho kokugcina, zange ngathembeki. Tap tap te. Izange ngathembeki, ngiyacela sisho kokugcina. Ngiyacela sisho kokugcina. Hallelujah, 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 hallelujah. Bamba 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 phezulu bamba. Asihlaleni phansi, asihlaleni phansi, asihlaleni phansi. Romans 4:21. Angithathe lethuba ngibingelele ngegama lika Jesu, haleluya. Kukude la ngisuka khona. Nikhona kodwa? Tshela makhelwane umfundisi uyayidinga leyo energy. Awukhuluma naye bazalwane, mamtshela umakhelwane umfundisi uyayidinga leyo energy. Nokudla kukhona, nokudla kukhona. Umfundisi uyayidinga leyo energy. Hallelujah. Yeah. Sithathe lithuba sibingelele ngelihle igama lenkosi yethu Jesu. Sibingelele ubaba umposteli Ntimane, ubaba ubishopi Ntimane ngelihle igama lenkosi yethu Jesu. Amen. Ubaba umposteli uHlophe oseshumele ngamandla phambi kwami egameni lika Jesu. Amen. Ingceke zenkosi zonke ikhona, mama umposteli uZulu. Hallelujah. It's an honor and a privilege, mama, ukuthi amehlo amaza kubone. Hallelujah. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngawe. Amen. Sibingelele Minister Ntwenhle, sibingelele Minister Ntwenhle, yini lento engiyishoyo? Minister Ntwenhle, sibingelele befundisi bonke, worship team yami ehlabelela kahle kangaka bazane bami. Hallelujah. Ngiyawucela leyo energy, ngiyayicela egameni lika Jesu. Amen. Hallelujah. Ngabe nami ke ngiqala phansi ngibe iskola. Hallelujah. Kodwa ngiyanibona senikhathele. Amen. Manje ke inkinga yami anginazi, ngoba mangihleli la nginifunda angazi noma nithanda sifunde noma nithanda sintwaze bese siyahamba. Hallelujah. Ngoba mina ngisemsebenzini bazane bami. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Ngisemsebenzini, so fanele ngenze lokhu abaqashi bami abakufunayo bese ngiyahamba ukuze ngiphinde ngibuye nangokuzayo. Amen. Mfundisi uHlophe sekashumele kakhulu ngendlela emangalisayo, wathinta izinto ezimbalwa. Ngicela singibhekeke bazane bami. Melele my brother Pastor Martin egameni lika Jesu. Amen. Hallelujah. Ngicela uphendukele kumakhelwane uthi good to see you, kwakuhle ukukubona. In fact ngicela ungisiza nje. Ngicela usuke lapho khona ungibingelele abantu abathathu nje. Ngicela nje uphakame lapho khona. Uyabona ukuthi ngiyanizama kodwa ngiyanincenga.